Msakazi sibingelela bonke abalaleli balolu hlelo lo khulumayo ubaba uZikalala. Mina ngimele inhlangano yaka Small Enterprise Development and Finance Agency okuyinhlangano lena esiza kakhulu osomabhizinisi abancane. Siyabafukula ngezindlela ezahlukahlukene. Lidila kakhulu ngeinkukhu nedeko kodwa okurana kakhulu inkukhu zenyama sinamachwane siya incubator. So namhlanje ke ngokuhlanganyela nomasipala wasoKhahlamba sibone kungcono ukuba size lapha eBergville sizogqugquzela osomabhizinisi abancane ngoba siyabona ukuthi imisebenzi ayisatholakali. So manje kuyasiza ukuthi singahlali nje emakhaya sivule amabhizinisi amancane ukuze sixoshe ikati eziko. Kosomabhizinisi nje abanye ngisho ngithi okubalekile ukuthi uregister ibhizinisi lakho uzokwazi ukuthi wazeke uthole nemisebenzi nokuthi uthole ama-funding from uhulumeni ukuthi akwazi ukukusiza. Yiloko okubalekile. Thina ke njengoSITFA siyabasiza somabhizinisi ngokubanikeza imali yokuqala ibhizinisi noma imali yokukhulisa ibhizinisi. Nginebhizinisi lokupheka ngiyakhetharisha for ama-events, ngiyakhetharisha for imicimbi ekhona njengalesi kuyo la. Okunye engikwenzayo nginekhishi khona lapha phezulu esithengisa khona amakota la adumile aziwayo. SITFA and all these things that come here to give us the information. If I were to give umuntu advice ngebusiness, it would be one, understanding what type of business do you want to start. And once you've started that, but you also have to look ukuthi okay leli business engifuna ukulizama isiphi isixazululo elisilethayo, because now if ingekho i-target market and kungekho umehluko ulethayo kulabantu ufuna beze ebhizinisini lakho, i-likelihood ukuthi ngeke uzukwazi ukuthola ama-customers azofika. Ngingathi nje ibhizinisi lona liyi-challenge mawusaqala, kodwa ukuhamba kwesikhathi mawuzokhona ukuthi uthole indlela zokuthi ufunde ngale ibhizinisi. Siyathokoza ke ukuthi singene kulolu hlelo. Sigqugquzela bonke osomabhizinisi eBergville boba ngasondela kwaSETFA. I-office lethu likhona lapha kuMarshall Street eMnambithi. Yilapho bangasithola khona ukuze bathole ukusizakala. Inamba yethu 036 638 9780 khona eMnambithi. Lapha bangasithola khona ukuze bathole ulwazi olugcwele lokuthuthukisa amabhizinisi abo. Siyabonga msakazi.